Hayi ke iphoyisa elikhulu bafethu Captain Mandla ke has to leave. He has to go back angazi kuphi, but he has to leave to go and redeem himself. Asibonakalise ayo clean igama lakhe. He has to go clean his name because lo muntu bafethu uvela njengomuntu corrupt. I'm not sure if I'm saying it the right way, but uvela njengomuntu corrupt yabona because he was involved in a scene that involves killings and yena ube khona yena, understand, and manje it claimed ukuthi lo muntu lona ngathi uyafunwa, he's wanted, understand, and he's all over the papers lapha ezulwini. So he has to leave umbali isandla sakhe ukuthi ayo clean igama lakhe mase yabuya, but ngendlela ade bekhulume ngayo bafethu labantu laba yangisolisa lo mjuduze angeke sabuya. But ke moving on, Pinda is out of jail, he's back, he's fresh, he's alive, and kuFaith umama wakhe is very happy to see uPinda, and umama wakhe hopes ukuthi uPinda ngeke asabuyela lapha ejele. But then the golden question still stands yabona, abakwantanzi uNtanzi noMduduze, they were very much concerned. Kade besibuza ukuthi hayibo ukhulumile yini uPinda lapha ejele, ikhona into ayishilo phela ezoshiya ubufakazi ukuthi oNtanzi ababulala induna. Hayi uPinda uthi ungekhathazi wena ngisho ngolutho mina. Hayikho into engishilo lapha na bengiphila buthebelele, bengiphila kahle njengoba ningibona ngumqemane. Hayikho into engishilo, ningakhululeka uyabona. So yeah, manje batshela ukuthi nje hayikho into ayishilo. Uyasho uPhinda ukuthi hayi ubephethe phela uPhinda athanda ukuzenza umuntu ophethe vele yabona. Hayi masasho uNtanzi ukuthi no, abantu abalandelayo ke manje kulento le okumele sibasote out abakwadlala. Okusho ukuthi bayofuna imali bakabadlala ku general dealer shop. So engayena kaMagwaza bafethu usanele ubuya njengomuntu omove out lapha, and manje uAyanda is very concerned because amsisomncane uyamkhathalela ubhuti komdala. Ngalena unokwando saba nokukhuluma phela. Saba nokukhuluma nje ukuthi kwenzakalani emndenini phela uAyanda mncane aka understand ukuthi kwenzakalani uyabona. So manje uAyanda uyancenga lapha ukuthi bamuphe chance inkosi yami, bamuphe ithuba ukuthi ayichaze. Umbongeni ke being sarcastic bafethu uyabhuqa nje lo muntu lona uthi hayi uzobuya uzoba right sanjele ingqondo. Hayi uPhinda is back with ama-mind games. Ungena ngeculo lapho uPhinda esitolo bafethu uzofuna imali yakhe, uhamba nabafana. Hamba nabafana abancane abaphethe imese namageja lapha uPhinda. Ungena esitolo uzofuna imali yakhe, le mali kumele bayiqoqe manje. Uyayifuna uPhinda ke lapha. Niyambona kushukela bafethu. Mampela uphenika ngathi uyafa. Mbongeni uzamile ukusukumela lento lena, but uPhinda ke walokho enforcer ukuthi adlala ama-mind games azayikhipha imali. But unfortunately ke bafethu kuthe nje basazama ukutshontsha labafana laba, basazama ukuthatha izinto hayi lutho oba ihlisela umoya uPhinda uthi hayi ningaqale bafana ni act safuna imali yakhe yena yabo. Hayi Mbongeni mayisathi yena hayi man udlala basathi ayikho imali, wayikhipha imali kodwa ayiphelelanga ngoba bekudinga 3000. Kube bafethu nakhona uyaqhubeka uAyanda bafethu lana ufuna iqiniso. Zabamnike ithuba lokuthi azichaze inkosi yami, uzobuya usanele. Uyacela nje ngempela ukuthi bamnike ithuba lokuchaza. Phela bafethu kwaMagwaza bamdisownile usanele, which is very painful, you understand, uzolahlekelwa umsebenzi. Ngale naye bafethu uNtanzi ke noMduduzi usanele obviously usehlala ngale kakhulu uNtanzi because bamdisownile kaMagwaza, bamxoshile. Kodwa usakhona nomuntu ahlala naye lapha uzama ngoba sebazoba nengane, ngithi uzama vele umithe ingane kaSanele. So manje bamnika construction contract kuSanele ukuthi ayisayine kube umsebenzi wakhe aqalele yakhe i-construction company because uxoshiwe lapha kuba mdisownile. Nangokuthi uNtanzi ke futhi ngoba uyazi ukuthi umzukulu wakhe uyeza uzofuna ukuthi ubanele amnakekele umzukulu wakhe, you understand. Manje uSanele unombuzo yena ukuthi njengoba unginika i-construction company ekababa ngishiya phi company ngoba phela mina nginefa yabo, manje ngicomfortable ukusebenziseni i-company kababa. Uthena hayi Musa, uthi uNtanzi Musa ukuziphathisa ngekhanda yithuba leli yabona, ungavumi ukuthi abantu baphuca imali ephaketheni, kumele athathe ithuba ukuze nakekele ingane yonke. Hayi bafethu kushubile lana kabadladla yabona, kunomagxekano olungele ugxeka umbali ukuthi uyena isizathu why uphinde ubuyile uzofuna imali lapha u3000. Abanawo 3000 ke lapha nawo uletho uyagoloza ukuthi nje abantanzi bamdakela babadakela lo mndeni loyo ngoba ayikho imali.
yabo, futhi u-3,000 ayona imali ungavele uyicoshe nje ivele inet. Shuthi kahle kumele bakhokhe u-3,000, ikhuphukile phela imali kumele bakhokhe ngenyanga, kumele bakhokhe u-3,000 ngenyanga and abanawo ngeshwa, kumele bavaleke lapha e-dealer shop. Hey bafethu, lapho mama-ke lapha basemphakathini bayahleba ngozama nobanele ngesimo sabo sokuthi bazoba nengane. Nangilo mama lona ubhizi ukuthi hawu uzama uthandana nabantu abandawonye, uma ethi afika uSanele ubazwile Nkosi yami. Nangilo mama uyasukuma usenza ngathi yena nje akahlebanga, uyabona, uthi yena hayi ubethi ukhuluma ayinghlekisile nje yahleba lo baba, uthi uqamba amanga kuSanele. Uthi kuSanele cha bebuza nje ukuthi uphi uNtungelihle, kade amgcina uNtungelihle amkhonzele phela ngoba ade ekhuluma nabo lapha. Hey lo mama lo uyangihlekisa, ungihlekisile Nkosi yami. Umbali bafethu udinga usizo phela, nasi isitolo sakubo sivaliwe kubo bakaNtanzi ngoba phela bafuna ukukhokha imali, abanamali yokuthi bayikhokhele u-3,000 inkulungwane lezi zintathu abanazo, kumele bayikhokhe phela. Manje umbali ufuna usizo uSanele, umuntu wayethandana naye kuqala, ngoba uthi umbali hey cha wake wangikhathalela ngaphambilini, uma usangikhathalela uzongisiza nomndeni wami ngoba phela basivalele isitolo lapha. Nasazi bafethu uSanele uzo-reacta kanjani-ke ngomsombuluko kule episode ezayo, asazi umzomsiza noma ngeke azamsiza ngoba phela bebethandana labantu laba. Yambona uSanele bafethu uyagalavanta lapha egethini, ahazi nje uxakekile Nkosi yami ngenxa yokuthi akunakuzwanwa ngokuzama nomama wakhe kubanele uNtungelihle. Awukho ukuzwana bakwaNtanzi ngoba ngazithe nabakaMagwaza. Manje uSanele uyamtshela ukuthi utshela uZama ukuthi ahamba ayoxolisa kumama wakhe ukuze bazwane. uZama uthi hawu mina ngeke ngizixolisela abantu laba, umama wakhe wangibukisa ngabantu, angibiza ngamagama, ethi ulala nabafana abaningi lapha ezulwini, ngeke azayenze lento. Uthi uSanele hayi bo umama ngeke azavela kusukele kanjalo, wena hamba uyoxolisa kumama lapha ukuze sizwane, kuze kube nemfudumalo, ukuze abantu nje bahlangane, yabo, kuzwane kube umndeni. Hawu uZama akayiboni leyo nto, hawu akayiboni ukuthi ngokuxolisa kubani, ngeke azayenze le nto leyo ke, ngeke azayenza futhi akazimisele ngokuyenza le nto leyo ke. Bafethu kwadladla-ke yishwa ke Nkosi yami, njengoba nibabona bewumndeni babambene noma kubunzima, isimo sisinzima. Niyambona bafethu uMbongeni-ke nomndeni wakhe balaphana esitolo, bayasibuka isitolo, bame phambi kwaso bakhuluma ngezinto zakudala, ama-memories kahle kahle avusa amayelana nesitolo lesi kwadladla General Dealer Shop what. Bakhuluma-ke lana Nkosi yami, babona nje ukuthi bamamatheka, yabona bavaleliwe isitolo uma usazi isimo Mbukeli. uNtanzi-ke usivalile isitolo ngobani? Ngoba bahluleka ukhokha inkulungwane ezintathu ngenyanga. Kubuhlungu lokhu-ke, kodwa-ke ngiyakholelwa ukuthi bazobuyela futhi bayodayisa baqhubeke nebhizinisi labo. uSanele-ke bafethu ezama ukubuyela ekhaya, akekho omvulelayo. Manje uzama ukufaka ikhiye yakhe ayisebenzi. Fike-ke ubaba omncane wakhe uMbongeni azomtshengisa ukuthi hayi cha lezo khiye lezo-ke asisebenzi, zilahliwe sekunezinye. Hey Nkosi yami, uNokwanda ngiyamzwela ngoba phela uyamzwela uSanele, uyamzwela, kodwa manje le ngxabano abanayo nobaba omncane wakhe cha ibucayi kakhulu, baxabene wangempela laba bantu, baxabene, ngeke baze bakhombane nenyoka. Kubi kwaSanele, u-Ayanda futhi akanazo ikhiye zokuvulela umfowabo. Uzongitshela-ke Mbukeli ukuthi ucabanga ukuthi uzokwenzakalani kule episode ezayo. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ucomment, ungakhohlwa ukulike. Ngiyabonga ukuthi ningaseke, ngiyabonga ukuthi niseke i-channel yami. Ngiyacela ukuthi niqhubeke niyaseke i-channel yami ukuze ikwazi ukukhula. Nginithanda nonke, iReal Culture TV iyanithanda nonke. Bye bye.